Bafowethu sanibona uphungale nje lo. Monday ngike ngathola WhatsApp ovela komunye umuntu. Ngoba nibona nje isithombe sami sivelile lapha. Lo muntu uyafunda bafowethu eSoshanguve, ingane yesikole, intombazane. Enesifasa usaphumi njengamanje. Abadala ekhaya abakenelisi ngasho kanjalo ukuthi bamnikeze imali noma bamfakele imali yokuthi abhalanse kahle njengoba engekho ekhaya sekuhambele. So bafowethu ngiyacela ke kini yiwo lama message ekade sikhuluma ngawo. Ngicela ukuthi abanozwelo nesihe hawu baphosele okuncane. Nansi i-account number yakhe le account number ithi 188 0530595 iwuCapitec. Ngicela nimsize bafowethu ufake noma 20 rand leyo mali ongakwazi ukumtransferela yona naye ukuze abe right. Thank you very much bafowethu, ngiyacela.